ukusibela mpungose uma ngazi abantu abaningi ngaphambi kokuthi ethenge unyanyavu le moto elibizwa ngokuthiwa i-Avanza. Yize abantu abaningi bebeyitshena ukuthi ushintshise ngendala kaKhuzani. Nansi bafowethu nansi le ESG 32 esebeqamba amanga bathi ngishayinwe yona cha ikhona nansi lehamba amagenge bese kuba ile ayihamba ngayo nansi ke kathibela kufanele bayibone ayila laba plate nansi phela sokuthiwa kushayinwe leya kanjani ayifumane yeza bona bathi ayiseshe yazi imoto la kunombuzo ukubuza wona usungiphathe kabuhlungu enhlizweni yami engizone eyiphelele yamasisa vuke sezibona imoto Ngiyeza nami ngizodana salukwazi ngiyeza. Ngoba la shazi ngiyeza. Ngoba la mle Facebook.